Sokubingelele mbukeli lapha ekhaya kwi-channel yethu enkulukazi iNyoni TV ngaphasi kohlelo kwenzakalani. Lo nibingelelayo ke nibingelela uyena uMalandela. Le video ke oyibukayo njengamanje ila khona sibheke le ejozini kwinyanga enkulu uDr 2+2 bazokhumbula ke abantu ukuthi kube nevideo sabalale kakhulu enkundleni zokuxhumana la sasiyofuna khona impendulo ku2+2 owathwalisa umlisa Mumbe owagcina isithwalo sesilala naye silala nomndeni wakhe. Njengamanje thina siphelezele uGwajo siyithimba emva kokuba kuvelile ukuthi uGwajo akabange saphatheka kahle noma impilo igcine imzamazamisa emva kokuba sihambile sayosebenza. Njengake manje sibese sithatha isinqumo siNyoni TV nethimba lonke ukuthi no asike sihambe siyoxolisa siyozehlisa siyomsholezela uGwajo njengepresenter yethu esiyithanda kakhulu. Mbukele ihlalo lapha ekhaya ubukele yona le episode engqophamlando ne-episode engicabanga ukuthi uzoyithokozela uma ungumthandi wamzukulu kaVungamisa uValavala sekuvala ngekhanda lamadoda athi nsimba magwalagwala. Sithi nje siyanithanda babukele emakhaya. Ize niliphazamisa ngazi noma nifonile nalitshela ukuthi hayi besilifonelile kesha. Yebo sifonelile. Bengicela ukubona amaphepha enkosi. Bona yazi ukuthi ngoba inkomo esihamba nayo inkomo vele enginike undaba ezitha. Inkosi sihamba nenkosi esizwe kahle kahle. Sihamba nenkosi lapha emotweni. So yena umnini vele ngiyayibona inkosi bafethu. Mina ngifuna amaphepha enkomo. Ningeza nenkosi kanti inkosi izana lamaphoyisa amakhulu futhi awasezweni. Hayi kathi sikhulule sigene ngoba namanje mfethu nje ukuhlonipha nje ngoba ngiyazi ukuthi niyasebenza nani la. Yebo. Ayikwazi wehla. Ngeke inkosi iphumele. Ngeke iphumele wena. TK hey umthakathi lo. Umthakathi. Sabingelela abantu abakhulu. Baba Soto Skash. Bahlonishwa. Soto. Niyaphila. Baba. Soto. Sotobe. Ngizoyilahla kuwena Sotobe. Ngizoyilahla mangithi ngizoyilahla kwangempela Sotobe. Wathatheka ngesinxele ngalela langa ngicina ukufika la ekhaya kanti uyazi ukuthi nabantu bayazi ukuthi ngikhulelela ekhaya isikhathi esiningi. Ngizoyilahla ngize ngicela nabafowethu engiphila nabo uZuma lo uthisha wesizwe ukuthi cha eze la ekhaya ngempelezele ngase ngiguqa nakundaba ezitha okuyinkosi esisamnikathi esiphila nayo kakhulu noma engikhulisa kakhulu naye iyangisola kakhulu ngesenze senzeka kodwa ke kwakuwumsebenzi. Cha ngizoyilahla Sikadla ngizoyilahla 2+2. Bekumele ukuthi uze naye uthe mawufona ngakutshela kwaJo ukuthi mina mawufuna ukuza kimi uzoxolisa ungezi wedwa. Ngakutshela ngathi phatha amakamera phela weGwajo lawa waphathe ekuqaleni ungangibikelanga mina. Ngathi woza nawo ke lawo makamera kwaJo ngiyabona nabo bakhona kodwa bashoda no khora zabo. Ngizazolwa nani ngamunye umuntu ngoba lento enenzile ayikho yinhle. Hayi ngiyamthethelela. Ayikho imfihlo. Hayi iyo le mpomo. Iyo le mpomo yenhlaya ngokuhlele ngayo. Hayi ukuthi hayi maloji. Kulungile kwaJo. Ukuthi hayi maloji iyo lena mkhulu. Ayihle kakhulu. Hayi le ball fresh kanjani? Madoda. Hayi siyakize nayo. Akazange nje indaba athi usenzela nje ukuthi egameni. Cha uyabona ukuthi la uveza amandla akhe wafuna ukuzokhombisa ukuhlonipha ngawe nami ngisukumile ngathi nayi uma ngabe phethe nganenkomo eyimhlobo kanje ukhombisa ukuthi ngempela